Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje, lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yeimfundiso eziningi ezifundiswa emabandleni ezihlukene nemibhalo engcwele, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisela ukuza ekuphendukeni naseqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address la sizokwazi ukuxhumana khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Bazalwane nani balaleli nilalele, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa ngakho sifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlukulisise imfundiso asuke eyifundisa ukube iyafakazelwa imibhalo njengakho nathi sihlolisisa konke esifundiswa khona ngemibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda simbonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje, nokuthi amadlebe ethu akwazi ukwamukela izwi lakho, silizwe izwi silenze. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise kulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Yamukelana umfowethu umhlengizondi ozobe sihola ngezwi, umoya ongcwele eselusa kule ndlela esihamba kuyo, yena oyindlela neqiniso nokuphila. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzona. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yomngcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Egameni lenkosi nomfeli wethu nomsindisi wethu uJesu Kristu. Leli yizwi lenkosi esishumayelayo, akulona igama lebandla. Mawekubuza ukuthi ukhonza abatshela ukuthi ukhonza eBhayibhelini. Alokuchaza into eziningi. Bathi ayikho lonto batshela yonke imibhalo iphansi eBhayibhelini. Osifundisayo usifundela phansi eBhayibhelini. Sisemzimbeni kaKristu, uJesu Kristu uthi ibandla elakhe. Amen. Manje indaba ukuthi ibandla likabani umdlalo lo. Akekho umuntu onebandla emhlabeni. Abantu abanamabandla abo awabo awale emhlabeni. Bonke abantu abanamabandla njengokusho kwemibhalo basemzimbeni kaKristu. Uma soshayisana ngembono ngezinto zikaNkulunkulu ngenxa yokuthi wena ukhuluma okhulunywa umfundisi wakho nemizwa yakho, mina ngibe ngikhuluma okubhalwe phansi, kusho ukuthi ke khona la kuthina ohamba ngokwenyama.
ngakho bonke abahamba ngokamoya bavumelana nembhalo abaprofethi ithi sengibefore okay nginikeke lencwadi yaseGalatia sahluko 2 from verse 1 lapho khona ke emva kweminyaka u14 umpostoli Paul eshumayela kwase kufika isibonakaliso sokuthi akakhuphuka eJerusalem manje meyohlangana nalabantu laba ubatshela ngento ayibonisiwe uJesu azange azibonele yena ngokwakhe azange afike ebona khuluma imizwa yakhe ukuze mina nawe sikhawulane sibe nesandla sokunene sokuhlanganyela sifanele ukuthi sivumelane embhalweni uma kukuthi ivangeli oliphethe nevangeli engilishumayelayo alihambisani ngokwembhalo angikwazi ukuthi ngizobamba isandla sakho ngeke ngikwazi ukusibamba isandla sakho anginabo ubudlelwane nawe ukukhanya nobumnyama kuhlangana ukuthi kubani okukhanya nobumnyama phakathi kwethu uNkulunkulu waziyo ngeke ngithi mina hayi ukukhanya no uJesu ngokukhanya so yena mengakhazimuliswa ingxoxo yethu kusho ukuthi khona lekushayisana khona izinto phambani izinto anike incwadi kwabaseGalatia isahluko sesibili ivesi lokuqala yes sir kwathi emva kweminyaka eyi14 ngabuye ngenyukela eJerusalem kanye noBarnaba yes sir ngithatha uThithu futhi kepha ngenyukela ngambulelwe uhamba nje lendlela wambulelwe ngabalandisa ivangeli engilishumayela phakathi kwabezizwe yes sir kepha phambi kwabadumileyo phambi kwalaba abaziwayo abadumileyo abapostoli ababaziwa ukuthi bona abaphethe ivangeli bashumayela ukuphenduka funa mhlawumbe kungaba ngokuthi ngigijimele ize okungangokuthi mhlambe ngaso sonke lesikhathi eshumayela beshumayelela mahala lento abeshumela ayikho noma sengagijimela ize kepha ngisho noThithu oyenami engumGreek kaphoqwanga ukuba asoke azange azapho okwecabanga uThithu wayengowezizwe uThithu so ngokukaNkulunkulu ngokwembhala sike sibheke ngokwembhala akekho wezizwe owayeyimpostoli kepha kwakungamaJuda wodwa ayengabapostoli akekho wayeyumGreek owayeyimpostoli so manje lokho akubalekile kakhulu ngiyacacisa ukuthi nangu phela uThithu ebandleni la esuka khona ke mofunda incwadi yaThithu ungumbishop ungumbonisi so njengoba umbonisi nje yena ungumGreek umGreek lo azange kuthiwa akasoke ngoba uyaphakathi kwabantu abangamaJuda abangabapostoli bakaIsrael kwathiwa akhanjwe kepha ngenxa yokuthi kona wayekhona kuthi uTimothy noma uTimotheo wathi akasikwe yena nje ngoba yena wayema wakhe wayengumJuda ubaba wakhe engumGreek so ukuze gwema ukukhuluma wayesethi lo akasike batho bezizwe akuzange kuphoqa ukuthi abasike so lokho ngeke siphikisane ngako futhi ngokwabhalwe phansi eBhayibhelini so nangoke thatha uThithu manje ongumGreek owengaphoqelekile ukuba soke kepha kwabangenxa yabazalwane bamanga kwabangenxa yabazalwane bamanga abangeniswa ngasese laba abaqhamuka ngasese abangena ngokunyenya yes sir beza kuhlola ukukhululeka kwethu esinakho kuKristu Jesu yes ukuze basenze izigqila ukuze basiqhubeke basiphindise emumva bayothi abantu abasoke esingabahlehlelanga nasikhashana ngokubathobela ukuze iqiniso levangeli lime njalo kinina so ukuze lime iqiniso awumthobela umuntu onamanga uyamphekisa ke umthetho unamanga lento oyisho ayikho ngoba phela ayikho enye indlela uthi hayi manje hey yazi lento ngiyiboni kahle ayilona nje iqiniso lalela mina uma ukhuluma nami into ongeyona ngizokutshela le ayiyona hayi ukuthi ngiyalwa nawe ngiyakutshela nje ayiyona eyiphi indlela ufuna ukutshela ngayo hey glory to God labantu bayidlale ngathi bathi awushumayeli ngothando ukhuluma nje wena unolaka no anginalo la ngoba ngitshela into ngoba injalo akuyona akuyona soze futhi angikhathali ukuthi ngabe ufaka ukholo ngiyahlonipha but mina uma engeyiyona akuziyona ngeke ngithi mina hayi ke ngoba kukhuluma lo muntu uhlele esiqaleni esikhulu ubizwa ngomgcodo noma ngomkhulu yalela uma uqamba amanga lisho iBhayibheli haleluya iBhayibheli alisho ukuthi hayi wayephosisa lithi unamanga haleluya go ahead
kepha kwabadumileyo kwabadumile ngokuthi bayinto nokuba babe yini. Awumuza umpostoli Paul uthini? Uthi kulabo abadumileyo noma ngabe kuthiwa beyini akulutho kumina. Alela yabona ngikhuluma the same thing. Mina ngikhathalele ukuthi uhlonishwa kangakanani abantu. Into ebalulekile uNkulunkulu. Because menze ukuhlonipha ngokwesikhundla mina ngikhetha ubuso. Fanele ngikuzwe ngokukamoya. Mina bese ngiyakutshela lokho okushoyo ukufakazelwa imibhalo. Uma ngafakazelwa imibhalo ngizokutshela nje ayikho lo. Anginandaba ukuthi mina soba umgcotshwa iminyaka u50 years. Amen. Soba umfundisi iminyaka u60 years. Anginandaba nakancane njengoba esho umpostoli Paul wabafica labadumile abanye abapostoli azange afika zenje isithithi lapha ya eloku ecupha isisoka wafika phakathi kwabo naye wafika waba umuntu ngoba naye uphathiswe the same message. Amen. Go ahead. Kepha kwabadumile ngokuthi bayinto nokuba babe yini akulutho kimi. Yes sir. uNkulunkulu akakhethi ubuso bamuntu ngokuba kimi. Awucabange nje uthi ufuna ukuthengela umfundisi imoto noma ufuna ukumupha izipho yini ungamela ulwane umfundisi khona umuntu ohluphekile lapha ukhetha ubuso babani wafana ngabe wena usize kulabo abahluphekile ngeke ubhizi wena ubeka umuntu ngaphezulu kwakho usomhambisela izipho ngoba nje abantu abakhonza izithombe bahambisa izipho phambi kwazo. Abantu abadala abakhonzwa uChristmas bahambisa izipho ngaphansi kwesihlahla. Uyakhumbula iBhayibheli mofunda lithi babe nezihlahla ezindaweni eziphakeme behambisa inhlatshelo ngaphansi kwezihlahla. Isefana ke lonto uma uthenga isipho uyosifaka ngaphansi kwesihlahla egameni lika Christmas. Uyahamba wena uyonikela emadimoni. So the same thing mohamba lokuya umfundisi umupha izipho njalo lokho nimupha izipho nimenza abe igugu kunina. Kunabantu abahluphekile uyacabanga ukuthi lento ngizoyibeka ibe sobala. Ngibhekene nempi. Anike incwadi yokuqala sobuyela la yabo manje ke ngisayibuyela eqaleni. Hamba lapha kwincwadi yaseKorinte sahluko 15 from verse 28. First Corinthians. Ithala lama ngilibona. Nale ngaloni yakho. First Corinthians chapter 15. Also Verse yabo. 20. Starting from verse 20. Chapter 15. Verse 20. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 15 verse 20. Yes sir. Kepha kalokhu uKristu uvusiwe kwabafileyo engulibo lobaleleyo ngokuba lokhu ukufa kweza No. Hamba uzoba ufunda kancane nje ngifuna ushayishe. Hamba uqala from verse 25. ngokuba umele ukubusa aze abeke izitha zonke phansi kwezinyawo zakhe. Niyabona njengoba sishumayela ivangeli. Sishumayela lento ukuthi uJesu kube uyena ophakanyiswayo. Until kuze zonke izitha zakhe zibeke ngaphansi kwezinyathelo zakhe. Lokho kuzokwenzeka futhi siyathanda sithanda. Isitha sokugcina ubani? esiyakuchithwa singukufa. Yabona ukufa lokwesono isono sizochithwa egcineni. Isono angikhulumi ngokufa kusonke soshona phansi sonke sofa vele but isono ikona kufa oqala mekuthiwa umuntu ubusisiwe uvuswa koqala ngokuba ukufa kwesibili akusenamandla kuyena yabo ukufa kwesibili bese uhamba emgodini so yongena ukufa koqala isono ukuphoswa ekhwini lomlilo ikona kufa kwesibili lo ukufa koqala isono ngiyaxolisa ukuphazamiseka ukufa koqala isono ukufa ukuyethuneni uyafa vele kepha ufa uyapi umbuzo yilowo Mowe sokwenike ukufa lokho usawulungiselelwa ukufa kwesibili. Ukufa kwesibili ichibi lomlilo. Lapho khona ke sekuphelile ngoSathane nezingilosi zakhe. Sekubuyiswe bonke abafileyo abaseHadesi abasolwandle nabasekufeni bazoma phambi kwesihlalo sobukhosi bese kuvulwa izincwadi bese abantu bahlulelwe ngemisebenzi yabo. Emva kwalokho bonke abangatholakalanga amagama abo encwadini yokuphila bonke bayothathwa baphose echibini lomlilo noSathane. Go ahead. Ngokuba isitha sokugcina esiyakuchithwa singukufa. Isitha sokugcina esiyakuchithwa ngukufa. Ngokuba izinto zonke
uzithobisele phansi kwezinyawo zakhe. Ngokuba konke ngokufika enqoba ukufa konke sekungaphansi kwakhe. Umuntu onqoba ukufa uyena ozobusa noNkulunkulu. Glory to God. Go ahead, brother Bright. Kepha nxa ethi izinto Glory to Jesus Christ. Nxa ethi izinto zonke zithotshisiwe, kusobala ukuthi ungaphandle kwazo yena ozithobisele phansi kwakhe. Kodwa nxa izinto zonke ezithotshiselwe phansi kwakhe, lapho ke nayo indodana iyakuzithoba phansi kwalowo owathobisa zonke izinto phansi kwayo, ukuze uNkulunkulu abe yikho konke kukho konke. Pho bayakwenza njani ababhaphathizelwe abafileyo na? So uma ukuthi uJesu akavukanga wabhaphathiswa egameni lakhe kusho ukuthi ke wena ukhonza abafileyo ukhonza amademoni. Yabona kulento engisho ukuthi mina ngisempini. Abantu abakholwa kweqiniso basempini namabantu abahola amabandla amakhulu. You understand? Nabantu futhi abathi bakuyele esikoleni ukufundisa. Sisempini awuqhubeke. Pho bayakwenza njani ababhaphathiselwe abafileyo na? Uma abafileyo bengavuki nempela, baphaphatiselwani ngenxa yabo na? Futhi sizifakelani thina engozini imizuzu yonke na? Manje yabo ngishumela nje. Ngithatha impilo yami ngibeke engcupheni. Because abafundisi abaningi abashumayeli iqiniso. Abashumayeli kanje. So abafana no Paul, no Apostle Paul, no Petro bashawa babulala labantu enibanika izipho lokho laba emhlabeni babeka ngaphezulu kwenu. Ibona labantu abanikhohlisayo, banika osweet, banika ushukela, banika yonke into enifuna izicikiciki, nidla kamnandi, nidla imfundiso yamanga, kanti nidla ukudla okubolile. Emehlweni enu kumnandi nasenhlizweni nasenyameni kumnandi, but kamoya nifile inyama zenu zibolile zibulawa yilokufa okufakwa abafundisi bamanga. So yabona abantu abayithandi lemfundiso khona bethi bangamakholwa ngokuba yini bakholwa abafundisi babo ngaphezulu kwezwi kaNkulunkulu. So simele ukuthi silwe impi yokukholwa ngazo zonke izikhali zikamoya. Angizilweli mina, kepha uKristu olwayo usebenzisa mina ngokuba uyena engimvumela ukuthi angisebenzise. Angishwanga ukuthi mina ngizosebenzela. Understand? Go ahead. Bazalwane, ngiyaqinisa ngokubongwa enginakho ngenxa yenu kuKristu Jesu. Konke kubheke kuKristu Jesu. Inkosi yethu. Inkosi yethu. Ngiyafa mihla yonke. Ngiyafa mihla yonke. Uma ngalwa nezilo eEfesu. Yabona ke manje nake nami ngihlalela ukulwa nezilo. Kunemoya engibhekene naye. Futhi ke akuseqalile hayi ukuthi ngithanda eqala, into eseyiqalile. Ngiyalwa. Yes Lord. Zinsuku zonke. Nezilo abantu understand. Yabona unomoya wokuphikisana nembhalo nomoya wesilo. Hallelujah. So ngibheka nalempi le yokuthi ngilwa nezilo. Amen. Ngibeka impilo yami engcupheni. Ngidela konke nginakho ngiyikho ngenxa yevangeli. Lethwa ngingefuna ukuthi ngibe nento ezongenza ngisoleke phambi kwabantu. Fanele ngime phambi kwaNkulunkulu ngithi ngicela into ethelelo ngeziphambeko zami bese ngivumele umsebenzi wakhe upheleliswe noma ufezwe ngami. Understand? So yabona kukele manje njengoba ngithi ngilwa nezilo. Ngibhekene nenselelo. Inselelo le efuna ukuthi manje kuhlolwe impalo. Amen. Kukho konke ngokuba sangena ezindaweni lapho abantu bengalingezi ngangena khona. Akusimina futhi ozenzela yonke lento. uKristu uyayithina inhliziyo yomuntu. Amen. Uthinta amabhathini afanele ukuze kube khona iresponse into ekuthiwa ukuyaphenduleka manje. Imithandazo yaNkulunkulu, imithandazo yethu kuNkulunkulu yaphenduleka ukuthi abantu baphume emabadleni abo amanga. So angifuni kuyinkinga phinde futhi kube isicefana kancane ukuthi uzokhuluma nabantu abalandela abafundisi. Thina sifuna abafundisi benu. Yes Lord. Uma ukuthi ufuna sikhulume qala ungixhumanise nomfundisi wakho ngoba imosi yabantu abaningi abalazi iBhayibheli. Amen. So manje uma walazi iBhayibheli ufunani kumina? Uzomtshela esho umfundisi wakho bese ngikubuza bese uthi kumele ungihlanganise naye. Zisuka nje ngiyakutshela letha yena. Yes Lord. Because angifuni ukuthi ke
wena ukhulume bese ngifika kumfundiso wakho ngifike ngiexpose nawe ukuthi wena wazi lutho kwayena kwazi lutho ngoba yini niyafana. Amen. Niyafana uma ukuthi ke ubefundisile kuzongiphendula ngale iBhayibheli. Hayi ungitshela ukuthi hayi phela ukuthi nje angikho njengawe iBhayibheli noma angifundile njengawe uyekeleni. Uyekela ukufundela umfundisi bese akufundisa amanga. Hallelujah. Yena nje niyele emasontweni le. Niyangixaka bayanjalo emasontweni. But still abalazi iBhayibheli. Abalazi iBhayibheli. Thina sekutshela sithi ke woza neBhayibheli lakho. Why? Ngoba sifuna ukukhombisa yonke into phansi asinawo umoya. Labafundisi bethu banomoya uma umfihla iqiniso bese bayaliphinda iqiniso. Bese bafuna ukungena emaphaketheni eni. Hallelujah. Nina nikhokhela ukuya esontweni. Nikhokhela ukuthi nisonde emasontweni amakhulu. Amen. Jesu uthi mase eseqedile ukutshela abaFarisi indaba zabo. Abayitshela abaFarisi lapha yabese bathi abafundi bakhe esebemlandela esehle ngaphandle bemkhombisa ubuhle bethempeli. Uthi yazi nini understand. Akhona elilodwa itshe losala limile lonke lezizoma. Kepha izwi lakhe liyomuka phakathi. So usichazela lento uJesu ukuthi singadidiswa ubuhle bezwe namathempeli. Labantu abagcwele emathempeleni lapha yana bagcwele ukukhohlakala. Akukho kulunga. Nina njengoba nginikhethe nganibuyisela eceleni, angikhethelanga ukuthi nivule ithempeli, ngithe hambani ezizweni zonke. Noshumayela. Nenze abafundi nibabhabhathise ukuba siyazi isikhathi lapho khona uthi siyeza futhi manje isona labo ungeke kusakhonzelwe entabeni. Ungeke kusayiwa futhi eJerusalem. Bathi labo abakhonza uNkulunkulu bazomkhonza ngokomoya nangokweqiniso. Uyaqonda ukuthi kusho ukuthini ukukhonza uNkulunkulu ngokomoya nangokweqiniso. Bethiwa ingena ndaba ukuthi ngibe nendle kuthiwa ibandla gcwele abazalwane. As long noma kuthi uhleli kusofa, ubuza umoya ingcwele ukunyakazisa ngeke ukuthi iBhayibheli lakho luphethe. Siyayihlola imibhalo uyamuza uNkulunkulu ekhulumo. Kunokuthi nihlanganyele. Mhlelo ngithi iBhayibheli lithi ke masingayi ukuhlanganyela. Uzohlanganyela kanjani nezoni? Hallelujah. Alisho iBhayibheli mayisingaboshela ejokweni lingi nabangakholwayo. So uzoya egameni lokuthi ke kuthiwa lithi iBhayibheli masingayi ukuhlanganyela. Ngeke uhambe uyozibopha nabangakholwayo. Abantu abakhonza amadlozi, abantu abakhonza iziwasho, abantu abakhonza izinsipho, abanye babusiselwe izinsipho, mawugeza ngale nsipho uzobuvela bahleke. Nikhathalele ubovela bahleke. Nikhathalele ukuba abantu ababusayo emhlabeni. Lalela uNkulunkulu akakhethe ubuso bamuntu. So ngihlalelwe inselelo andingizolwa. Yabona ke inkulweni ayingizolwa. Amen. Ngizolwa ngale iBhayibheli. Ngizolwa kuze kube sekupheleni. Yabona mase kufikile alithi ke lamadoda iBhayibheli lishinaka lamadoda afikile anyakazisa umhlaba wonke awuphendula ubhekise phansi. Wengasho ngoba naka awuphendula umhlaba ngempela ngoba sefika anyakazisa abantu abaningi. Bafundisa ivangeli esingalisi ivangeli elisha. Yini sebekhuluma into yokuphila baphendula abantu ezonweni. Yabona ivangeli enyakazisa. Qala konkosi kwathiwa unkosi bese unkosi lokho enkosi nawo. Sekuthiwa sebefile labantu bakaNkosi. Sebeqale banyakazisa umphakathi. Manje sebefuna ukusihlanganisa labagcotshwa abakhona ke sithi hayi ke hayi seniyakhuluma ke sifuna bona abagcotshwa. Sifuna abagcotshwa. Angifuni umgcotshwa, angangilethela umgcotshwa ozothi ke hey ngifuna ukudlulisela omunye umgcotshwa. Balethele imbonke abagcotshwa. Bonke siyabafuna bese sihlala nabo phansi. Athe ngibuke le ntshumayelo zabo ka YouTube kudlalwa ngabantu. Uyashumayela kanjalo kanjalo kwaze kwaphela indaba ukukhuluma nje kanjalo ke Base bemthatha bamyisa eReopaku bethi ungasazisa ukuthi siyini lesi sifundiso esisha esikhulunywa nguwe na. Manje yena ke sekufikile lesikhathi leso kwenzeka the same thing. Engilindele brother Nkosi ngithemba nawe ulindele ukuthi sambe siyongena sihlale phansi nabagcotshwa abakhulu awusike sibeze uyabazi Nkosi abanye babo baningi bangabagcotshwa angifuna nokuba ngitshela ukubalo otheni nabizwana ngabagcotshwa. Hallelujah. Ngifuna lokho eBhayibhelini ngoba ithi incwadi yaseEfesu ahluko 4 from verse 7 uJesu washiya abantu sifuna ukuzwa ukuthi wabashiya nabagcotshwa. Phela uzophinda usubethe lapho ukuthi ke labo ababizwa ngabagcotshwa abanjani bathanda ukwenzani bese uhambe ngifuna kwincwadi yaMathewu futhi ahluko 23 nakhona bese sibuye ke siqhubeke la ngifuna incwadi yaseEfesu 4 from verse 7 ukuthi uJesu washiya abantu. Kepha yilona lo kithina uphiwe umusa
ngokwesilinganiso sesipho Yes, sir. sikaKristu. Glory to God. Ngalokho uthi esenyukele phezulu Ngakho-ke uthunjwa uthi abathunjiweyo, mesenyuwele phezulu uthunja abathunjiweyo wabapha abantu bese izipho. abaphe abantu izipho. Kepha lokhu ukuthi Lokhu ukuthi wenyuka kuthini uma kungesikho ukuthi uqonde wake ukuthi wehla wake wehla futhi ezindaweni zomhlaba ezindaweni zomhlaba eziphansi eziphansi na owehlayo owehlayo uyena uyena futhi ophinde ophakama kwamazulu waya wonke, emazulwini ngaphezu kwawo ukuze wonke agcwalise ukuze konke. agcwalise konke. Uyena futhi Uyena futhi owanika abanye okay asike sizwe ukhona yini umgcojwa eBhayibhelini. Nangu phela kuthiwa uyena onika abanye. ukuba babe ngabapostoli. Ngiyakhumbula futhi bathi uJehova uNkulunkulu abafuni ukubiza uJesu Kristu. Hallelujah. Abafuni futhi ukuthi bathandaze igama likaJesu Kristu, bathandaze egameni ngoba bathi uJesu Kristu uyindodana. Ngizwile futhi bathi kuthiwa uJesu umfundi wakhona. Uthi uJesu uyingilosi. uJesu wazalwe ezulwini. Futhi uNkulunkulu unendodana ezulwini. Sisazoyihlola imibhalo, sisazoyishika imibhalo. Amen. Yojuluka umgcodwa. Glory to God uzojuluka. Hallelujah. Kuyena futhi owanika Bazokhumula amajazi, bazokhumula amajazi. Sokwesihlola imibhalo oqaqe ukuthi ngifuna ukuthamba uthaya uxeke. Yes, Lord Jesus. Juluka indoda. Amen. Ngoba ngeke bangirobhe. Glory to God ngeke. Jesus. Hallelujah. Bathi wagcotshwa, bathi ubani umqali noma ubani umqalisi. Sifuna ukuza umqalisi. Bese ukuthi akasekho umqalisi ubani manje. Akekho umqalisi lalela uthi uJesu Kristu kuleli dwala ngizokha ibandla lami. Hallelujah. Kuleli dwala ngizokha ibandla lami. Amasango kaSihoga ngeke aphumelele. So ngizola ngayo yonke into ekhona eBhayibhelini just ukuthi ngiveze amandla kaNkulunkulu. Jesu umqali. Jesus. Glory to God. Sizola. Glory to God. Sola. Hallelujah. Hallelujah. Kuyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli. Sinabapostoli. Abanye abaprofeti. Abanye abaprofeti. Abanye abavangeli. Abanye abashumayeli ivangeli. Babizwa ngabavangeli. Abanye abelusi nabafundisi. Abanye baba ngabelusi, bathiwa abanye bangabafundisi. Yes, Lord. Manje ke uphi umgcojwa leBhayibhelini? Ngifuna unginike umgcojwa ngoba phela uJesu Kristu uyena kuphela ongumgcojwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Lalela kubhalwe phansi ukuthi umgcojwa ngeMaththewu Luka 4:18. Amen. Kubhalwe phansi ukuthi uyena kuphela ongumgcojwa. Laba bonke akubona abagcojwa. Akhona oyedwa. Bakhethiwe bona banikiwe izipho. Makunikwa izipho unikwa umgcojwa izipho. So akho umqalisi la. Bathi futhi ababhaphathisi ngamanzi bathi lento ethi ayikho ngithi mina ngifuna iBhayibheli. Amen. Uthi abapostoli ba wrong ngithi ngifuna iBhayibheli. Amen. Mawukuthi samba sonke simunye ngifuna iBhayibheli. Ngiyakholwa okunye ukuthi okunye ngeliqiniso ngikhombisa okungela iqiniso nokuyiqiniso. Umoya wenkosi uphezulu kwami. Uthi uJesu Kristu umoya wenkosi uphezulu kwakho. Ngokuba ingigcobile ukuba. Glory to God ubani umgcojwa. Hallelujah. Uthini itheni uJesu? Umoya wenkosi uphezulu kwami. Ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli. So kwabaphofu. Anginakho ukuthi mina ngithi ngifuna ukubizwa ngomgcojwa. Ngazi ukuthi uJesu Kristu uyena umgcojwa. So anginakho. Yabona mekuthiwa uKristu ogcotshiweyo. Igama elithi uKristu ogcotshiweyo. uJesu means usho ukuthi umhlengi, ungumsindisi. Umsindisi ogcotshiweyo. Ngokuba uNkulunkulu wehlela kulowo mzimba. Wawugcoba ngomoya wakhe. Bese ugcobile ngomoya wakhe, wayesesebenza kuwona lowo mzimba. Yonke imisebenzi ayefuna ukuyenza emhlabeni, lowo mzimba wawuyiveseli nje. Lapho khona uNkulunkulu ethi mthinte ngesandla, uNkulunkulu alula isandla umzimba lo, kuvuleka amehlo, kuvuka umuntu, abiza umuntu. Ekhuluma zonke izilimi. So ke uJesu kuphela ubizwa ngomgcojwa, unguKristu. Sonke sinikwe izipho. Sonke sinikiwe izipho, abanye abapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi, abanye abafundisi. Akekho ozothi umgcojwa. Akekho futhi othi umqalisi. Amen. uJesu umqali nomphelelisi. Hallelujah. Akekho uyedwa vele kuphela, uAlpha noOmega. Wena ke omuphi uNkulunkulu wena? Amen. Omuphi uNkulunkulu? Ukuze abangcwele bapheleliswe emisebenzini wokukhonza. Hayi ke sibuye ngalela ke manje. Kwincwadi yakhe yabona wasehlola imibhalo so sebenziwa lento le. Siyihlola imibhalo. Nawe uyazi ukuthi uhlele ebandleni lamanga, umfundisi wakhe akalazi iBhayibheli.
uloke ebamba ivesi elilodwa nididise ngalaqamba manga ngalo nikholwe nigqume nijabule nitshekedule njengamathole niwe phansi nivuza amathe nijuluke kube manje phansi nifuthathe ade ngibuka abanye bethi badlala iphasika izihlalo zike emakhanda bagcuma abantu besifazane bahamba nquna amahlombe abanye uyabona nje ukuthi isonto leka Satan. Kodwa ke ubhalile ukuthi repent mengithi yalalela repent yathi ikhuluma ngengcebo ukuze uNkulunkulu akunika ingcebo phenduka. Oh Jesus. Phenduka. Yabona wayakhona egroupini dade wethu ozala ubaba komunye umama uthandana nendoda noma shadile manje naye ewumfundisi. Udade wethu lowo wayekhona ngambona sephuma ukuthi uyena. So kusho ukuthi izinto mayini bebezilalela. So bayabheka ukuthi bangayiphica kanjani izwakale njengathi kepha manje babeqhubeka nalokukhohlakala. You understand? Ngoba ubekhona bengakithi kwathiwa umuntu wase Cape Town but ngapho nje lo ngiyamazi ngoba ngambona esephuma egroupini wavela kumina. So njobe vela nje manje udade wethu ukuthi ayisizinzipho namawiki ushadile ukuthi lady apostle. Manje mina ngamtshela ngathi nayi channel ahamba ungifunela lapha ngambuza futhi ezinye ngangiphendula. Angiphenduli vele ngiyazi ebangiphendula. Yini wangibuza into ekuyiyona yona. Kepha kuba bengibuza izinto ezizwakala kamnandi enyameni uthi imalini iwiki. Awe ngiphendule sheshe. 500 iBrazil week or iBrazil bani. Bobuza izinto maye ufaka izinto ngifuna ukufaka umqambi. Woza ngizokushaya nge-discount wena umfowethu. But mase ngithi ukuphe eBhayibhelini lethu wakhona faka izipho ne-makeup. Nisibize ngo-lady apostle. Idolo lo akhono yedwa otholakalayo. Hallelujah. So ngiyabuza mina ngihlambalazi mina ngoba nami ngiyentshela izinto engizenzayo wrong. So nginakufuneke lithi iBhayibheli washula laqala ngaphakathi esontweni. Bonke abantu abashumela egameni likaJesu Kristu ngifanele ukubambula ngembhalo. Hallelujah. Kulento abayenzayo nalento abayikhuluma ayikho. Angikhathali ukuthi ngabe ubani. Wathi unebandla nje usudlalele ngakumina. Yes Lord. Usugibele nje manje lenqola le kumele sihambe ngayo sonke. So makuthi ithikithi lakho li-expire noma li-fake so khetha ngothenga ithikithi elifanele. Hallelujah. Buyela phansi eBhayibhelini. Amen. Yolanda imfundiso ephelele. Lana simfundisa imfundiso ephelele. So ngigcwalisa imfundiso ephelele la. Imfundiso esidila nayo. Asideli la nokuthi sinitshela izinto ezojabulisa izinyama zenu. Inyama ibolile, inyama yonakele. Inyama isifunelo kwayo iBhayibheli yakufakazela. Isono sigcwele enyameni. Inkanuko lezi ezikwenza ufuna ukufeka, ufuna uqamba amanga, ufuna umthontsha, ufuna inzondo, inkanuko leyo. Manje ke buyela ngale ke ngitshela mina lithi iBhayibheli anginakulula isandla sami kwisenzo esibi. You understand? Hallelujah. Anginako silula ngipha noma ngikhawula ngikhawula umuntu oqamba amanga ngisho ukhuluma iqiniso. Amen. Unamanga. Manje ubaba wakho futhi uzosho ukuthi uSathane awuyena uSathane wena. Ubaba wakho uyihlo. Ngemuzi uthini uJesu uthi nina ningabaka yihlo nginika incwadi yaJohane sahluko 8 from verse 44. Nina ningabaka yihlo uSathane nezinkanuko zakhe niyakuzenza nigcwalisa amanga nifundisa amanga ngoba yini nibuluswa umoya wamanga nibulala abantu ulwazi niyababulala abantu ngolwazi. Amen. Go ahead. Incwadi ngokuka Johane sahluko 8 verse 44. Nina ningabaka yihlo uSathane. Yes sir. Ngithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Ngizwa izindaba angishaya ukuthi uSathane. Umuntu owenza isono lithi iBhayibheli ungukaSathane. Kubhalwe phela ngifuna ukubona phela khona sokubona lento ekhuluma ngempela ikhona eBhayibheli. Enkosi ePride nginika incwadi yokuqala kaJohane, incwadi yokuqala kukaJohane. Ngifuna ukubavezela. Ngifuna ukubavezela. Incwadi yokuqala kaJohane. Ngifuna usahluko sahluko 4 sahluko 3. Ngifuna uverse 7 to 8. Bantwanyana maningadukiswa umuntu masingadukiswa umuntu owenza ukulunga ulungile. Lo wenza ukulunga ulungile njengokuba yena elungile. Ukuba uJesu Kristu yena ulungile. Owenza isono ungokaSathane. Lezi iBhayibheli 10
So why uthatha nomanga iBhayibheli alifollow likhuluma lento esingesikhulumele ngakho nala iBhayibheli libhala iMoses Saul ungukaSathane awuyena uSathane ngokuba uSathane ngeke asangene ezulwini ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni so akanandawo ezulwini udiniwe isikhathi sakhe uyazi sincane ingakho ezonenza abantwana bakhe ngenkohliso ezofuna ukuthi abafundisi beze ngegama likaJesu Kristu ngokuba uJesu Kristu washo wathi baningi abaprofeti abazovuka egameni lami Amen. Hallelujah. bayokhohlisa abaningi ngenxa yokuncipha kothando emhlabeni uthando abantu sebethanda izimoto abantu besifazane abantu besilisa imali ubucwebe udumo imithi umfundisi uyafundisa kepha uhamba inyanga ethize ukuze izihlalo zigcwale abe ne-dream church noma ibandla elikhulu angeke lakhe ngeqiniso likaJesu ngoba bayingcosana bazoza kuthiwa indlela yakhona iyingcingo angene umbani kepha lebhujisweni ufika ibandla ligcwele kusukela phezulu uze kuyophuma phansi kumhlophe huwa abantu uyabona ukuthi ngathi isezulwini labo nje manje bangcwele bona uyafika ngebreak yakhona abanye bacashile emakhoneni ugwaya abanye babhizi babethi ngeke liyashisa funa ngiqedwe ukoma seshawubhiya khona gqoke uniform yakhona esontweni lakhona bathi bakwimvuselelo bathi indumezulu bathi ke yiphasika benze yonke lento leyo abesifazane nabagqoka iziketi ezincane nezitight bapenda ubuso yabona ukuthi awuJezebeli uyabusa bese kuyibreak up uyahamba uyoshaya into yakhe encane nomfundisi naye ngale uyoqasha kahle uyoshaya into yakhe encane uzobuye vutha ejuluke manzi thiwa umfundisi awunomoya kanti hayi yashisa lo moya uphuzile kuthiwa ispirit engabe ivodka noma ngabe yini sebenza abafazane sebefesa lokumsuma bazomsula ubuso ngendlela akumoya ngawo kwaSathane abamaziyo sekuthi ayisidakwa sebembekezelela lephunga lakhe lokunuka utshwala khona emla kwepulpit amen anika ukutheni Galatia bayeke manje ungabusaya kulo abazoze ba DJ kaliyeke izamatshela ukuthi sisempinda sisempinda yabona intshalo bazalwane mina ngiyantshela nini mina buka nginika nje imvume ngibuze noma ngabe yini ngawo ngifonela ungibuze ngiyaphendula futhi ngeBhayibheli Bameke ethi umbuzo umfundisi wakho ukuthi indaba abantu besifazane bafaka ama-wave esontweni bangamboza amakhanda ngoba kulethe iBhayibheli uyamsaba. Bameke uza kumina awungisabi. Mina ngikufundisa iBhayibheli uphinde ufuna ufundisa mina. Uthi hayi lento eshoyo akufanele uyasedela. Wena oshoyo mina ngichazile ebholo phansi yayingokuthi wena uqondi akukofinyeleli usufuna ukufana nami inkinga yenu ngisho ufuna ukufana nami. Jesus yes Lord hallelujah. uNkulunkulu akwambulele. Yes Lord. Amen. Asibe umoya masingabi senyameni. Yes Lord. Hallelujah. Inkinga nina nifuna uact njengami. Mina izinto engizikhuluma ngiyazazi futhi angisoze ngaziphika because anginakuzuza lutho. Fana noma ngikhuluma nomuntu angizami ukuthi mina ngibe ngolungile. uNkulunkulu ufuna ube ngolungile. Into esuke sicela ukuthi masibe moya munye. Yes Lord. Not ukuthi ke kube khona ozoba right. No, mina ngizama ukuletha ukukhanya kuwena. But wena so uhamba ukuthi hayi ukuthi utshela ukuthi uyazi ngifuna ukuba usathaneke lokho. Usekubambe ngomoya wemphakamo. Amen. Amen, brother. Ibhlungu lonto kuphela. Ibabhlungu kumina because manje mina kumele ngithobeke ngizama ukuncenga wena ukuthi uzofinyelela ekukhanyeni. So you have to shuba bekezela beke ubhlungu ngaphakathi la wena ngibekezelela yonke into. Amen. Amen. Ebhlungu futhi. Fana ngibekezele yathukwa ngapha ngedelelwa ngapha ngiyahletshwa ngapha. Iminingi imoya. So manje mina ngokuthe uNkulunkulu ucela usize mina ngoba kunzima. Kumnandi ukukhala, ubhlungu ukukhala njalo. Ukhalela ukuthi ulungiswe wena. Ngenxa yomunye umuntu. Ngoba ungafuni wena ukulungiswa uzophindisela ngale ndlela le umuntu enza ngayo. Senqobile uSathane. Amen. So ingakho iBhayibheli lithi masingaphindisele okubi ngokubi. Kepha masinqobe okubi ngokuhle. Lokho okuhle kuthina nathi siphume kubini. Silwela ukuba bahle nanga uSathane uyasidonsa ngabanye abantu ufuna usiphindisele emuva. So manje ngilwela ukulunga ngapha ngiyadonsa ngapha kunzima. Kunzima. Kepha ngoJesu siyanqoba ngoba yini? Siyasichitha isikhathi sithi ukulungile uNkulunkulu. Mekuyinto yakho mayenzeke ngoba yini? Kwaseqaleni vele ngivumile ukuthi mayenzeke into yakho empilweni yami. Akekho into engenzela udumo lwami.
anginakuzuza lutho noma kuthiwa ngenzani emhlabeni ayikho into engayizuza. Galatia Incwadi kwabaseGalatia Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 4. Kepha kwaba ngenxa yabazalwane bamanga abangeniswa ngasese abangena ngokunyenya. yabona ngeke ngithi le kule group esinayo khona abazalwane bamanga. Kepha ukhona umoya ofuna ukungena wakhe ukwahlukana kubazalwane. Bangena beza ngenjabulo. Bathi mase bengaphakathi khona lento evukayo abasuke bephuma kuyona noma besuke belwela ukuthi iphume kubona. Ibuye ivuke loyo nto leyo. Mase yenza ukuthi ajikele ngale ayokukhuluma noma enze into komunye umzalwane. Abazalwane kuthi abangenile lapho bengazele okuhle noma thubezele okuhle kepha lo moya lo ukuba awukakofikela. Ebazalwane yabona into yabona indaba yokungcwele ayikho lula. Ayikho lula. Ingakho kuthiwa masilwe. Masisondele ezweni siphile ngokukhuleka nangokuzila ukudla. And ekukhulekeni kwethu masingaziboni thina singcono kunabanye abantu. Emngcweleni bethu masingazicomparishi noma siziqhathanise nabanye abantu. Bheka uhambo lwakho ukuthi wena ngabe uhlanzekile njengoba uNkulunkulu efuna lapho uzohamba ngokuqonda. Amen. Amen. But mawusahamba ubheke eceleni engathi unomncintiswano uzolimala ngoba khona umoya ozokungena womona umoya wenzondo nomoya wokufisa nomoya wempakamo. Uzokushaya lo moya. Kanti kulo moya kufanele silwele ukuthi ukhishwe. iBhayibheli lithi masithobeke sithobelane sithandane sihloniphane. Sikhulisana amazwi esiwakhulumayo komakhelwane makuba amazwi okwakha. Bathi yabona umoya ngisho ngithi uNkulunkulu ukufunda sometimes ngikhulume ngathi ngisenyameni kanti ngithi ngeke ungisize. Ngizobe ngifaka nami upetrol emlilweni. Instead angivele ngithule ngikhuleke ukuthi uNkulunkulu ngicela baba wena lokho kwenzakalayo ukhombisa amandla akho kunokuthi mina ngifuna ukukhuluma ngoba naku kuthiwa hayi uyimina umholi. No, mina ngiyena umholi nginceke. Mawufuna ukwazi ukuthi uba umhlengi nginceke ukuthi ngibiza ngopastor noma umfundisi noma mina ngiyinceke. Phela. So uma uJesu ethi ningabiza abantu ngabafundisi benu. Nakhona uyaxoxisa ukuthi lo muntu angabe ukuthi umfundisi wakho wena usukholelwa kuyena. Ngoba ethi ushiya abafundisi abafundisa ngaye. Bonke abantu bakukhomba kuKristu. So bakufundisa ngoKristu. Wena ungabe soba umaster ukuthi ufundisa abantu ukhongifu. Abantu sebethi ummaster ke manje ngoba wena ubafundisa uNkulunkulu bakho. Ngoba bonke umuntu oguqa kumuntu athi master uyavuma ukuthi uNkulunkulu wakhe. Go ahead brother. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 4. Kepha kwaba ngenxa abazalwane bamanga abangeniswa ngasese abangena ngokunyenya beza kuhlola ukukhululeka kwethu esinakho uKristu Jesu. Bayafika vele abanye abantu egroupini. Umuntu ahlala angakaze asho lutho. Uyambona siyahamba. Abanye yakhumbula nalo esetshela ubrother Sibusiso. Amen. Efuna ukumntshontshe abahlangane naye esingakaze sikhulume nje ukukhuluma naye. Hallelujah. Ethi akeze bahlangane kwenye indawo ufuna umusa kwenye indawo. Akaze akhulume nathi lo umzalwane wefikile egroupini. Izinto ezenzakalayo lezi njengoba sihamba abantu beza bezohlola ukukholwa kwethu. Bafike kuphila kamnandi le groupini esikuyona uphila kamnandi. Kuka angikhumbuli mekuthiwa khona into wrong siyayikhuza asilindeli ukuthi so sikhulume nawe eceleni siyisho phakathi kwabazalwane ukuthi lokho asikuvumeli ngalesi sizathu nalesi sizathu ngalesi sizathu asisho izinto mase sithi ngoba naku siyasithile sifune le group noma thina esihola le group no siyasibeka isizathu. So uma umuntu ecikwa indlela esiphethe ngayo le group angaphuma ahambe. Yes Lord. Hallelujah. Ngeke sithi sizolwisa abantu ukuthi benza into ethandwa yithina mina ayikho into ethandwa yimina ngifuna uyenza. That's why ungangiboni ngikhuluma izinto zami egroupini. Ngikhuluma izinto eziphathelene noNkulunkulu. Sihlangene ngoJesu Kristu. Amen. Amen. Asazani ngokwenyama kepha ngokamoya sivumelana ngezwi. Yes Lord. Yaba bayafika ke abanyenyayo bezohlola ukuthula kwethu nenkululeko yethu esinayo. Yes Lord. Bafike bazibonela ukuthi hey anjengoba abanye basaba ukufaka lo moya wokuhlukanisa abazalwane.
uJesu Kristu uyazikhiphela labo bantu. Yes, Lord. Yes, Lord. Uyabakhipha. Ngeke ungibone ngithi hey ubani akaphume ngiyasaba ukuyenza lonto. Amen. Awucabanga ngithi ngikhipha umuntu kanti lo muntu uNkulunkulu uzomsebenza ukuthi aphenduke. Sengiyamkhipha mina. Ngelinye ilanga kuthiwa wakhipha umzalwane wena. Angisazi ngizothini. Ngeke ngikwazi ukuxoxa. Mawukuthi ke sike bandleni mhlambe ngiyaqonda. Noma ke groupini ngizwa kuthiwa wena ukhuluma nalo sisi lo. Wamshela. Amen. Ifike indaba kumina. Ngizothula okokuqala. Ngoba ngingazitshela mhlambe uthanda usisi mhlambe unenhloso ethize. Bese ngizwa kuthiwa futhi ukhona omunye futhi omnyonyobelayo. Hayi. Sizokubiza. Yes. Sizokhuluma nawe. Asha him out. Hallelujah. Noma ngingakuyeka futhi okwesibili. Ngifuna ukuthi ngibone okwesithathu. Ngeke okwesithathu ngithi ngizoqula nawe. Ngizokutshela ukuthi ngenxa lo moya lo ngeke sikwazi ukubekezelela. So uqale kulosisi. Weza kulosisi. Ngusula manje. Sicela ukuthi sikhiphe groupini ngoba lento yenza ayikho la ayilungile. Uma ukuthi awufuni ukuphendula noma uzehlisa. Amen. Hamba uyoganga ezweni ngoba manje la asifuni ukuthi uzowisa abazalwane. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Siba nokuqonda yabona mekuthiwa ukwahlulela kwaNkulunkulu uqondile. Yes, Lord. Angikwazi ukuzahlulela mina ngokuhlanga ngoba ngithi mina hayi uNkulunkulu unginika amandla. No. Mina fanele ngiphinde eBhayibhelini nginike incwadi yaGenesis noma incwadi yaExodus sahluko 23 from verse 1. Funa sibheke ukwahlulela kwaNkulunkulu kumkanjani. Na Mose futhi uyakhuluma ngokwahlulela kwincwadi yaDeuteronomy. So onginike kule yaExodus. Incwadi uExodus isahluko 23 verse 1. Yes sir. Awuyikuthatha indaba yamanga. Angeke ngikwazi ukuthatha indaba yamanga. Ungafaki isandla sakho kubo ababi. So uma kufika ubrother Samkelo manje ethi hey ubrother Bright usenze kanje. Ngithi mina okay. Asimlande. Amen. Amen. Bright uthi ukwenze kanje. Bese ngithi ubufakazi bakho brother Nkosi. Brother Samkelo athi ubrother Nkosi ubenginayo. Bese mfowabo lokho uthola ukuthi uqinisile. Liyamlahla icala uBright. Amen. Uma kuukuthi uqamba amanga engenayo ufakazi. Lecala lakhe siliqulu ngoba linabo ubufakazi akanayo ubufakazi. Amen. Anginakho ukwelulela isandla sami kwisenzo wesibi. Ube ngufakazi wamanga. Yayizo indaba. So nawe Nkosimo ukuthi uneqiniso windoda eneqiniso bekubiza uSamkelo ngoba azuthi ke niyazwana ezothi awuBright wenze kanje ehamba unkhulumela uzofika ukumela athi hayi uthe uSamkelo ngithi kanje. Ngoba yini ufuna ubufakazi wamanga. Amen. Hayi ukuthi uyamqhaza uyakhuluma iqiniso ngithi sidina neqiniso. Uthe ngithi kanje ayikho into efihliwe. So wena Samkelo uma ukuthi ubufuna ubrother Bright ahlawule uzohlawula wena. Uma ukuthi ubufuna xoxwa ngamanje kuzogxoxwa wena. Uma ukuthi ubufuna shisho kuzoshiswa wena. Umthetho waMose unjalo. Jesus. Hallelujah. Awuyikulandela ubhimbi. So asilandeli thina iqulu Ukuyokwenza okubi. ukuze senze isenzo sibi. Ungafakazi eqaleni ngokulandela ubhimbi. Ungalandeli abantu ngenxa yokuthi wena unobudlelwane nabo. Uphendukezele ukwahlulela okulungileyo. Nompofu awuyikumvuma eqaleni lakhe. So nalowo ohluphekile uzumdakwena wena ukuthi awubakithi uhamba ngezinyawo bekufanele nje aqamba amanga. No. Uqamba amanga. Untshontshile. Hayi ufana nesigwebo somuntu ontshontshile. Amen. Iqondi yabona nje iqondile kanjalo. So mina ngakho ngasabi ukwahlulela ngeBhayibheli ngoba lona liqondile. So anginakho ukwahlulela ngokwami. Mina ngiyathanda ukuthi bafowethu sihlale phansi sidingeke indaba not ukuthi ngihambe sengithi mina yabona lento le wrong singaphinde siyenze asiqale phansi sibuza imibuzo njengasenkantolo samadoda kithi sibuzane uma ubheka wena usowenza so right kanjani uchaze manje bese sikubuyisana uma ubheka lapha uma uthinta lapha uma ukuthi usho kanjani lapha ngekuthinteke akufanele lokho engabe siqala kanje ukuze kufinyelele la why ufuna uvele sekufinyelele kulesigaba lesi singazange siqale eqaleni nasekutheni sikhulume ngendlela efanele. Yini sifuna wonke umuntu sithi besithatha isinqumo sibe lizwe linye. Yes Lord. Kungathi uthi hayi lona ngoba naku ufuna ukusiphatha. Bengifuna ukuniphatha ngabe ngintshela into engifuna ngaba nisekho naseduze kwami. Ngoba ngabe ngintshela into efuna mina ngithi yabona ngifuna nenze kanje. Yabo. Ngaphandle ke mina amanuku ngizontshetshe ilayilani izitsha lapha afuna ziwashwe. Ngashiya ama-ande noma kanjani. Izitsha ukwazi ukudla izitsha uvela uzishiya ngathi nomfazi. Yayizwa ungathi amen. Amen. Hallelujah. Brother Nkosi. Yakhuza njalo. Futhi ngikhuza phambi kwezwe lonke. Hallelujah.
ngoba sabafana sidala sodwa akekho umuntu ozokwenzela omunye izinto uma uthi ke kwenzekile kwenzeka akwazi ukuthi izitsha lapha zihlala 2 days noma usuku lonke uhleli ungenzi lutho efonini yakho awupheli khohlakala lo uhlula ukuvuka nje uthatha ingubo zakho zombheje uzendlule uyaganga uyaganga mokhumula uthatha uphose lapha uphose lapha Amen. uthi ufuna unkosikazi uzofika kwena uyilento eyiyona azophipha wena umdala kanti kukuphi ukuzithanda unkosikazi uzokubona kanjani ukuthi lo muntu lo ngaphila naye Amen. ugeze ube muhle lemnyango kaphendini kumafuhlufuhlu kanti usana ukuganga nini Amen. yona into engikutshela yona ke mina leyo ngeke ngize ngijike ngiyakutshela lapho ngabale kuhambe ucashi ufika nabanye batshela hayi ndoda ngeke lento iphilayo kuyona Amen. ngoba yini uthando lokuthi ngitshela ukuthi isithande ube clean ungabe sowuzithanda ngendlela engafanele uzithande wena ugezela ube muhle kepha manje lo ugezela khona kwinto ongayiqondi ohlala khona kwinto ongayiqondi uthando uqala ngokuthi ukhuculula insila ezongcolisa nalo ohlala khona ukuthande ukuthi ube sendaweni ehlanzekile akuyona into ongazuyithethisele noma uyishawele leyo ufusha usamncane mawungahlanga usamncane sokushaya ngezwi manje futhi ngizokubiza ngithi hey cleaner la uthi angidinela noma ungibuka kabi noma uyehlumezeka ngikutshela into ezokusiza yenze lento le umdala nje futhi ngizokutshela lento uyubunuku amanyala la kufanele abantu abadala bayenze lento le ukuthi uphatha kanjani nginanke ngoba ngiyakutshela lento le uzothi ufuna unkosikazi futhi uzofika la azophipha wena umdala hayi sehla hleli madoda hleli madoda hleli fanele sibe sihlanzeke nami ungitshela hayi ukuthi ngisho lento ngoba mhlawumbe mina ngcono ngezona nawe yabona mina ngiyiso kwena nawe uyiso kumina iBhayibheli lithi insimbi lo lenye insimbi ukuthi akekho ngazi ukuthi ungcono bekhonde wrong ngitshela ukuthi brother zondi ukwenze kanje noma kuthiwa kubhlungu ungitshela inkosi ngizokwenza ngoba ukulungiswa usize mina bekuthi ngineqiniso ngizobonga ngoba akekho ufuna ukuphatha omunye kepha siyalungisana so ingakho iBhayibheli lithi ke insimbi lo lenye insimbi siyasizana Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Siyokwazi ukwahlukanisa okungcwele nokungekho ngcwele. Okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Nalokho kungekho clean nokuclean. Nize nifundise abantwana bakwaIsrayeli zonke. So zonke. sifanele ukufundisa lezi zinto kubantwana. Izimiso uJehova azikhulume kubo ngesandla sikaMose. NgeTestament elidala. Ekamu. Yabo ekamu. Icamp. yaNkulunkulu yakhona khona abantwana bakaIsrael wathi bangathoyilate ngaphakathi because uhamba phakathi kwalo ndawo uNkulunkulu akafuni ukuthi vele nje kunuke amen ngcole haleluya uthi hambe ngaphandle uphathe into yokumba bese wenzela lento bese uyagqiba amen amen ubheke shikati mifuna ukwenza inamba 2 ngaphandle yes lord amen shayini iqedile bese ligqiba yes lord yini linono ekuseni ufica ikati lini haleluya ngoba ngene manje legezi uzonge ngawo wena uhamba nohlakahla uyemonje hamba nohlakahla uhambe edolobheni uzubuye nohlakahla nezimpici ubusogezi hamba namakhopha anukayo angazi kufikele kanjani haleluya kepha kuba khona ukuhlanza uhlambulukele ungahlambulukele haleluya ingcono gezi ubuso uma uzohamba phakathi kwabantu geze usule namakhopha uzizwe ukuthi ngabe right into ngaba phakathi kwabantu ungasophakathi kwabantu sebeloko bekhuluma bekuthe phela amanzi kade ayisandana sekuyakhuluma awusaziqondi naso lokho uqala ukuthi kukhulunywa ngani kanti kukhulunywa ngathi ugezile haleluya inhlanzeko nje ibalekile singazithandeli ukubukwa sithandele ukuthi sihlanzeke ukuze sikwazi ukufundisa nezingane zethu inhlanzeko khuluma amazwi okuphila brother you understand so manje nakho futhi ukuthanda ukuthi ugeze amazinyo akho amazinyo afuna ukunakekela nomlomo ufuna ukunakekela yebo lonto leyo ungabe usukhuluma umuntu haleluya uxaye manje umuntu wathi kanti kunephunga eliphumayo lo sekuphele 2 weeks ungaxuphi amen uqukethe yonke into emlomeni ukuxupha nje makuba umkhuba wakho ukudla usuthi akuxoshi iphunga emlomeni ukuthi amazinyo akho azokuba yiyelo fanele ukuhlanzeke ungabe usuhlala phansi kwabantu abanye yini babuka lento level emlomeni wakho amen lona izwi leNkulunkulu izwi leNkulunkulu ukuphila likhaba yonke into haleluya fanele sihlanzeke singabantu ngamakholwa hlanzeka amen Hawu lekholwa leli ngcola kanje unqathu
Jesu Kristu ukuthi masihlanzeke. Sigeze ngesigezo samanzi ngezwi. Amanzi okugeza. Amen. Amen. Hallelujah. Uyongena ubhabhathiswe uphawu lokugeza izono zakho. So amanzi okugeza. Singabalekela amanzi, singabakholwa. Hayibo, uthi hayi phela ngikholwa ngizila amanzi. Azilo amanzi. Glory to God uhlala ngani. Okay, maningi oseGalatia sivale ukuthi ke la hamba kanjani ivangeli. Sasho 2 from verse 5. Esingabahlehlelanga nasikhashana Umuntu ke okhohlakela asimhlehleli. Asimniki isikhathi. Ngokuthi futhi simthobele ngeke sikwenze lokho. ukuze iqiniso Abantu abaningi ke levangeli mina bayangizonda ke. Ngoba ngizolela ukuthi angivumi angena lo muntu ovele avumele noma yini. Mengakwazi ngikuze ukukhuluma ubhedla kwakho ngizozithulela nje. Futhi ngizohleka nawe. Ngiyapha ngiyazi ukuthi lo bhedla kwakho uzofuna ukuapply empela ubona ngihleka. Uzozwa inhlasi yomlele eqhuma. Nokushaya eBhayibheli. Ikushaye ngokungemuva eBhayibheli phinde kushaye ngokungaphambili eBhayibheli phinde ngivule phinde ngivale ebusweni bakho. Just ukuthi ngikucheckise ukuthi hey lalela iBhayibheli impilo. Amen. Amen. Ukuze umntwana kaNkulunkulu so yezwakala emgaqweni. Ungazongidakela. Hayibo. Mntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ubiza abantu ngenhlamba yonke. Futheke. Mntwana kaNkulunkulu. Phuma amagama kanje. Yabo lengane bengifuna ukuyiginqa bengifuna saba nokulisho legama Ungaphumeleli Lord. Hallelujah. umntwana kaNkulunkulu ufanele kube ukuthi akaphaphi phansi kwabantu. Yabo nje kufanele kunginike ibhande wena brother Nkosi ngiphathe la kwi-pulpit ngikhuze lo mhlola lo ukuthi abantu bashiya amafoni abo ona usiphazamisa mesishumayela. Glory to God ungisize. Okay, qhubeka brother. Esingabahlehlelanga nasikhashana ngokuthobela ukuze iqiniso levangeli lime njalo kinina. Ukuze iqiniso fanele lime njalo kubazalwane. Kepha komadumileyo ngokuthi bayinto nokuba babe yini akulutho kimi. Lokho ukuthi ungabe ubani akusho lutho into efakazelayo iqiniso njengoba umpostoli efakaza nje. uNkulunkulu akakhethi ubuso bamuntu. uNkulunkulu akanandaba ukuthi unemoto noma unemali noma umuhle akanandaba nobuso bakho. Ngokuba kimi abadumileyo abanezelanga lutho. So ukuduma kwakho akwenza kunezeli lutho kumina. Akusho ngubana kungihlala eduze kwakho nami sengizoduma njengawe. Mhlawumbe ngisake enyameni angazitshela ukuthi hey mengibona uCasper Nyovesi ngihlala naye noma umculo odumile noma icelebrate elaziwayo nami ngizokwaziwa. Bengibona lento leyo bengifika leso simo leso. Angikaze ngize ngifake ngibe nalowo moya ukutshela ukuthi mengiseduze kwalo muntu. Bebefika abanye abantu bebajabulela mina ngifike ngihlala eduze kwakhe ngizijulele. Ngimmingelele ngasho lutho. Ngimbona ukuthi lo muntu uyaziwa udumile. Yini lento leyo yokuguqa kumuntu angifuni futhi lokho kudala hayi ukuthi into engiqale sengikhoza. Izimo ekanjalo ukuthi hey mina ngumlandeli wakho omkhulu ngenza ukuthi ngiyakulalela ngiyakubuka anginandaba nalonto leyo. So angikhethi ubuso babantu. Uthando kaNkulunkulu ukuthi nje ukhululekele bonke abantu ngendlela efanele. Kungabi khona umuntu ozomphatha ngendlela engathi yona ingcono kuneyabanye. No. Ngifunde lonto sengihamba emgcoleni ukuthi ngingathandi omunye umuntu ngaphezulu komunye umuntu. Amen. Kepha kunalokho lapho bebona ukuthi ngithenjiwe ngevangeli. Yes sir. Kwabangasokiyo njengoPetru kwabasokayo. Ezo lonto leyo uPetru kwabasokayo. Kepha noPetru wathunyelwa kwabezizwe. Kepha manje naye uthunyiwe kwathi akabantu bezizwe oshumayela. Kepha naye waqala kumaJuda waze wathi ngiyazigeza nje zami ngiyaniyeka. Igazi leni lisezandleni zeyizekini wakhanda ini. Ngiyahamba ngiyoshumayela kwabezizwe ngoba vele kwaseqaleni ngangibezele ukuthi ngishumayeze bona. Kusho umpostoli Paul. So ivangeli kumele bavele balifakaze kumaJuda before bahambe boshumayela kwabezizwe. Go ahead. Ngokuba yena owanika uPetru amandla ukuba abe ngumpostoli kwabasokayo. Manje yebo lento yenzeka kubantu abazwi linye. Manje bese ngizohamba ngekubantu abangakholwayo ngoba nakuthiwa bangabagcotshwa abadumile noma bayizikhulu ezidumile. Fanele mina ngizithobe ngibavumele ukuthi benze umathanda. Ngithi kulungile badayisa amanzi emasontweni, kulungile badayisa amathikithi ukuze kuze abazalwane, kulungile bakhokhisa abazalwane imali yentela inyanga nenyanga. Ayikho lonto eBhayibhelini. Ngokuba yena owanika uPetru amandla ukuba abe ngumpostoli wabasokayo, wanginika nami amandla ukuba ngibe ngumpostoli wabezizwe. Yayizo lonto leyo. Go ahead. Bathi ukubona umusa
engiwuphiweyo Yes, sir. oJakobe noKefas noJohane ababaziswa ngokuthi babeyizinsika. Yes, sir. Banika mina noBarnaba isandla sokunene sokuhlangana. Yes, sir. Ukuba thina siye kwabezizwe kepha bona baye kwabasokayo. Yes, sir. Kuphela ukuba sikhumbule abampofu. Eyona nto nami ebengikhuthalele ukuyenza. So, indaba yokuhlanganyela ibalulekile. Angikwazi ukuthi ngihlangana nawe bese ngithola ukuthi imfundiso iphambene. Angikwazi ukudlula isandla sami, angena kumpostoli. Kepha egcineni mekuthi avumelana ngokwempalo sosibamba isandla sakho uxhawula. Ukuthi hayi singaqhubeka sishumayela ivangeli. Lokho okhulumayo yilo engiphathisiwe. Baningi asebefikile bakuzwa lokho. Bavuma ukuthi cha yilona vangeli. Abanye bayeza basakude bayeza sisalinde ukuthi uNkulunkulu enze indlela ukuthi bafike khona bezofike babamba ithambo mekuthi ke imfundiso iyafana mekuthi khona bakuphikisayo isandla sakho uzifake ephaketheni uzosigodla ahambe naso yapha mekuthi siyazwana ngokamoya uzonginika isandla sakhe ngimnike isandla sami sibe nobudlelwane aqhubeka ayofundisa ngamandla kaNkulunkulu angeke uyenze lento ungagcwalisiwe ngomoya ingcwele soze ngeke futhi uzube nengxoxo kanjalo nami ungagcwalisiwe ngomoya ingcwele because thina fanele sihole umoya ingcwele hayi inyama asambi ngokwenyama so ke siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzile njengoba ngisho ke sizoba neappointment mhlambe ngomsombuluko lapho khona siyohamba siyohlangana nomgcojwa ebandleni lakhe noma eoffice lakhe ukuthi kuphi ke angina ndaba noma kuthiwa kuphezulu kwendlu ngizobe ngikhona ngizobe ngiphethe iBhayibheli lami lesingisi nelesizulu mase siveze namanga kwiBhayibheli lesizulu asebewafakile abantu ababhala iBhayibheli belichasisela ngokwesizulu ngale iBhayibheli lesingisi ngoba lona iKing James version lesizulu akuyona ngeKing James version angiyazi iversion yabantu so sifuna iKing James version nalo lesizulu so xashana ngisho phela kuthiwa khuluma into yodwa but ke lesizulu lifike later later le King James version usukela kwiGreek lesHebheru ilona lokuqala leza kusingisi so ngithemba lona ngoba lamanye asekhiphile afaka ashintsha ahlobisa into esingayifuni ngoba ethi benzela abantu bathole kalula ususelani pho amen ufakelani uguqulelani mokuchasisela into awuyiguquli uyayichasisela ukuze ivule ukuqonda but abantu abaningi sebephambanisile baphambanisa ingakho amabhayibheli abantu bengasenawo amandla okulizwa ngoba yini kukhona okuningi okuphambene bathi uzokuthola kanjani lokho bese unothando lweBhayibheli njengoba nami ngaba nothando lwayo nawe loba khona kwena uyolizwa seliphila ngaphakathi kwena iBhayibheli uJesu Kristu inkosi nginike incwadi yaZazo 2:38 uPetru wayesethini pendukani iloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu egameni lenkosi uJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono khona niyakwamukeliswa ukuze ke sinikwe isiphiko sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu nesabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza so abafuna ukubhaphathizwa ngamanzi babhaphathizwe njengoJesu bathi bafuna uJesu uyisibonelo sakho konke kusukela kwincwadi yaMathewu eqala ukubhaphathizwa ukhuluma ukuthi lokho makwenziwe ukuze kugcwalise konke ukulunga so uma ufuna ukuza kuJesu ungena emanzini utshela Nicodemus ukuthi ngaphandle kwamanzi nomoya ingcwele awunakubona ngithole enyeke incazelo izolo osi thiwe inyama igazi ngoba nanku inyama uNkulunkulu ngivele ngakhathala ngawudaka ukuthi hayi kuningi ukuduka leminyama kepha ngiyamcela uNkulunkulu bazalwane nisikhulekise ukuthi lokho esifundisayo mesifika phakathi kwabantu sikwazi ukuthi uNkulunkulu abanika umoya wokulalela nokwambuleleka ngokuba iyona lento futhi engikubuzile oqala before ngiqala ukukhuluma ukuthi uyaqonda ukuthi konke kuthiwa isambulo uthi incwadi ngithi yebo but uyasazi isambulo yabo ngoba yini izinto fanele zambulwe kumuntu zimfihlakalo kaNkulunkulu ekumele yambulelwe abantu so ngicela ukuthi sikhulekise sibe nokuqina ekutheni izwi kaNkulunkulu sikhulume ngendlela elifanele libe yiyo singaliphici futhi singabi nezinhliziyo ezikhuni kepha senze lokuyintando kaNkulunkulu
So laba abafuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu bayokusithinta kule number leyo oyibonayo ku-screen noma oyizwile ukuze ke kwenzeke kugcwaliseke amandla kaNkulunkulu empilweni zethu nasempilweni yakho. Umusa wakhe wehlele kuthina sonke. uJesu Kristu inkosi. Sicela usifake lo mkhuleko bhuti usamukele. Oh, right. Kulungile. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla. Siyabonga oyingcwele, siyabonga Nkosi uJesu. Wena ohlezi esikhalweni sobukhosi, izwi lakho Baba malibe inkemba ngaphakathi kithi lisuse yonke imbewu nensila. Siyacela Nkosi isigezo samanzi ngezwi. Sivula amadlebe ethu Nkosi imizimba yethu eyithabernacle yakho uNkulunkulu onamandla ukuba uyihlanze uyihlambulule. Kungabi khona oyifunelo kwakhe kepha kukho konke sibe ngabalizwayo izwi Nkosi silenze sihlolisise imibhalo ngokuba sinokuphila kuwe Nkosi uJesu Kristu. Izwi lakho lithi hlolisisa, hlolani imibhalo ngokuba nithi ninokuphila kulo. Ikhuluma ngawe Nkosi uJesu Kristu. Siyacela Nkosi ukuba singabi ngabokuhlubuka abangalaleliyo abangenalo izwi lakho ngaphakathi kubo. Kepha kukho konke Nkosi siyakhala, siyacela Nkosi usilungisise, ushanelisise isibuya sakho Nkosi, ufake izwi lakho eliyimbewu eyiyona lithele Nkosi imisebenzi yokulunga Nkosi, izithelo zokulunga, zokulalela, zokumnene, zokulalela sizwe izwi lakho Nkosi, kukhazimuliso wena uNkulunkulu osemazulwini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Mayenziwe intando yakho uNkulunkulu onamandla empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini, size silingcoliswe igama lakho ngaso sonke isikhathi. Sithi uyingcwele wena wedwa Nkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.